Hey! We are back and we are back with another good music. Sit down. Mina ngibona before uqale mina lo uzongibhedela lo. Hawu. Bafowethu, nawe uyazi ukuthi uzohlala nobani njengamanje. Uzohlala mfana naye yedwa umuntu ozohlala naye obizwa kuthiwa Ngathanda ushukela ngoba ibabazi yami ehlula untombaza amchaza uchazwa imali. Hawu, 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 hawu. Mhlawumbe ucabanga ukuthi usina usina kuyapha. Mina ngilindele ukuthi ungishaye. Awushayi la. Mina ngilindele Phungula mfana ziningi mfana vele uphungule mfana sambeni sengoma mzukulu ethini thatha ummeli ngoba icala lakho selithe kuba nzima mbijana. Asambe sekuyo bafana bakithi. My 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 my. Before siqhubeke ngibone enye into ku TikTok. TikTok or Facebook, I'm not sure. They were saying uMzukulu has one of the best album kumaskandi bafowethu. Angazi uyamphikisa yini. Nomphikisa letha owakho bese sicomparisha ama numbers. Bese sivala umlomo siqhubeka silalele. Ngiyadlala bafowethu nami angifavor umuntu but into engiyizwile so ayikhale. Yabo lento ethi yo hayi bafana this one is adding too much sauce that one hayi hayi bafana khohlwa. Inecala mina ngomile wongele sibhamu icala lami senkantolo emashumi. Inecala mina ngomile wongele Mana mfethu mana. Sinecala sonile. Icala esinalo lesibhamu. Oh, ngeke ubuye wena jele. Cala esibhamu linzima kangaka. Awubuyi phela lapho. Ngeke ubuye khohlwa. Hayi. Sengiyabona ukuthi wayodinga ummeli mfo kaMzukulu. Icala esibhamu phela lijule kakhulu icala esibhamu. Inecala mina ngomile wongele sibhamu icala lami senkantolo emashumi. Inecala mina ngomile wongele sibhamu icala lami senkantolo emashumi. Asambe bafethu siyoseka umzukulu emashona ngazi kuphi kodwa samseka khona siyomseka ngeke phela. Hawu sekaboshwa umuntu okhanda music omnandi kanjena. Hayi. Inecala Mina ngonile. Eyo lesibhami icala lami sekatole emashona. Matumbo wakho ngihlale phethe isibhamu enqomu wami eyantangaboni ngiphatha nenkantolo. Khona ingoma kaProfessor ethi wathinta intombi yami umcimbi uyaphela. Wathinta intombi yami yaphela umcimbi. Uthi umzukulu mina nginecala ngonile elesibhamu and icala lami lizoseswa enkantolo emashono. Bathi umfo wakho ngihlale ephethe isibhamu encoma umngami kanti akaboni ukuthi uyiqhatha nenkantolo. Yo! Shuthi ugcine efile shuthi umfo kaKhongo. Ukuthi angi-understand kahle ngoba phela isaqala kodwa umfo kaKhongo shuthi uyena ogcine efile noma ulimele la kakhona kodwa umfo kaKhongo ncoma intombi kaMzukulu mhlambe. Yo! Matumbo wakho Uhlale ephethe isibhamu. Encoma umkami. Hey kanti akaboni uziqhatha. Bathi wakho ngihlale phethe isibhamu ngikusha abantu ngaboni Isiqhatha nenkantolo. Umfo wakho ngwenu uphethe mawuzini kodwa ubula mfoka zokusha abantu nabenqomungami. Umfo wakho ngwenu uphethe mawuzini kodwa ubula mfoka zokusha abantu nabenqomungami. Into engayi understand sorry bafethu, into engayi understand la. Uthi anganoma uthi wokudubula umfokaZulu kusho abantu babencoma umkami noma uthi wodubula mfokaZulu kusho abantu babencoma umkami. Shuthi it's like umkami muhle so uma eqhamuka bavele bethe hey uphethe isibhamu umfoka umzukulu. Angazi bafethu owazi owazayo ukuthi uthini angi-understand kahle. It's like uncoma intombi ngokuthi isibhamu ibiza ngesibhamu. So bathi dubula mfokaZulu mebebona umkakhe. Yo izulu sijulile bafethu angisi awona hayi bafana hawu bafana sekupepa 2 njengamanje hayi ngidunguzoswini bafana yo hayi ngeke hayi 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 mzukulu hayi muthi uqinisa kangaka ngikuzwa mina hayi angimuzwa mabencoma umkami Ngizothatha umele icala lami lenzima Thatha umele icala lami lenzima Icala lami senkantolo mashuwa Yonke le ndaba ayixoxayo ingakho elizothatha ummeli ngoba icala lakhe linzima kakhulu. Ewu hayi bafana hayi Wathi thatha umeli icala lakho linzima icala lakho Wathi thatha umeli icala lakho linzima Wathi thatha umeli icala lakho linzima icala lakho Thatha umeli icala lakho linzima Angi-understandi ke la ukuthi eh umethu ngadla isibindi usho ukuthini Ah, angi-understand. Uma ngathiwa uyachaza, ungachaza ukuthi umethu ngadla isibindi usho ukuthini. Usho ukuthi awunasibindi noma kukanjani indaba yakho? Angi-understand ngempela yazi. Umfowakho ngowenu uphethe mawuzini Wodubula mfoka Zulu kusho abantu mabencoma Umfowakho ngowenu uphethe mawuzini Wodubula mfoka Zulu. Icala lakho linzima. Hayi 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 hayi. Icala lami senkantolo emashona. Bathi thatha ummeli icala lakho linzima icala lakho. Thatha ummeli icala lakho linzima. Yo. Bathi thatha ummeli icala lakho linzima icala lakho. Bathi thatha ummeli icala we bafowethu khohlwa bafowethu khohlwa. Sithi thina thatha ummeli icala lakho linzima icala lakho. Thatha ummeli icala lakho linzima. Hayi bafana bakithi asahambe semigangaleni bafana bakithi inquma khona ingoma. Niyadlala bafethu ingoma ngiyazi kodwa ayi yabhala umfo wami Mzukulu eyi. Awucabange seyibiza nje inkunzi eyodwa lapha eyithembile ithi ngizothatha umeli icala lakho linzima uzozizwa ivuma insizwa ithatha umeli icala lakho linzima icala lami ithatha umeli icala la awu ngizothatha umeli icala lami linzima thatha umeli icala lami linzima icala la ngisenkantolo emasho hayi bafana bakithi kwavuka usinga bafana asivale ngoba iyoze yonakale kakhulu ngicela ungakhohlwa subscribe phela ngane yakwethu uthinte nje bese uyaphuma kanje uthinte ushaye ivosho uphume kanje uthinte ushaye ivosho ngeke ufe ngeke ufe I'm crossing my fingers nawe uyayibonela bafowethu ayixabene umfana kaGumede isigebengu uGumede wayeshola ugogo wami waqeda nawe uyalazi udaba intombazane ichaza ichazwa inyuku njengamanje ngichazwa imali ngichazwa imali ngichazwa okay bafowethu ayixabene siyaphuma njengamanje danko.